Ngihlukumeze kakhulu kodwa kunjalo ngiyamthanda. Bekangihlukumeza lona. Hayi. Why uya manje ke? Tshela mama ngoba ufuna ukuhlawula umntwana. Awubatsheni nobatsheni. Awufuna ukuhlawula umntwana. Uyangijwayela wena. Uyangijwayela wena. Uyangihlanyisa wena. Telela lo wena telela Okay wena uyayifuna leyo ngane. Ngoba uhlulwa yilene khona uyayifuna leyo ngane wena. Wena uyifuna First of all, mushimani ushapela henu and mushimani ska ushapela henu so wena ufa mushimani juu yo atelle family yao sempilweni kukhona izinto tse re di ratang mo bophelong but if disa edi purpose ko maphilong a rona mele se re di shiye ngiphamselisana ukuthi ukwatela ukuthi mina ngibhacela wena sisinto waye bomphakamiselisana Azange ngiphamiselisana unamanga lona uyamnyanyisa unamanga nakhona self love lena yini ukubuyisa kuye kokumuntu uyelani komuntu ngokuthi bangaka ushapa ka lebotolo phela umuntu usaka uhlaba likathipho so ukhuhlela ngomuntu ngoyetsa njalo wena chap number 1 usinhlo wafika la wondile for the 5 past months unonile ukuthi yabani songifuna ngoba sekawondile Hello, I am so super excited to be here, excited about the new episode we got up today, and that's exactly all about Sweet Channel. For those who don't know me, I am Lady Blue, and for those who already know me, thanks for always tuning in. Let's get about the subscribe, follow the videos I wanna more, Lady share gibile. I get but people get the so go Instagram, they go TikTok, Lady Blue 080 hashtag yes baby mutomulu. So but today get ilele abuti jabu mona. I get the mona mo family nya hadlanga mandla, kitlo buali o sizinhle handlandle, akaputhatha bana lengibona. So get ile mona kitos o zinhle analebo anti bahaye mona kitlo fafela motho molu jabu afe ke mo fafela chance abu handlandle na bothatha ba king abuti jabu ne ke kopa o jwetsa o zinhle lebo anti baye wena handlandle why o ngoletse Lady Blue John says no I wrote to you because of I actually have a problem Zinhle is a mother of my child kupa motho molu bise I voice phezulu kancane yeah uzinhle nginengane naye and we had problems mina naye njengoba ngizela ngicela wena ukuthi ngicela bangivumele ukuthi ngibone umntwana you understand uzinhle even knows that I just came back because of ngiboshelwa indaba ukuthi mina ngiyaqabana nezinhle salwa you understand but now the thing is abafuna ukuthi ngibone ingane abafuna ngibone umntwana and uzinhle naye does hey wena uthini baba uthini kahle he ungayithe emqondweni Usakhumbula ukuthi uzinhle bomhlukumeza kanjani mara wena ucabanga ukuthi uzinhle simfinyile na Utelethu lo muntu lwana lokumhlukumeza akwenza nama protection uthola ngapha nangapha thina mele sithule sibhekile bantu abadala bo anti bahadla ngamandla abantu babaholo Bonijwayela kabona cha ubhuti mina the time nizana yani khona kudlwa ngistory sawubeka shaya uzinhle mina bengazi so ngifuna ukunderstand le ndaba lamaphoyisa bengena kuphi lapho ubhuti bekashaya uzinhle khona usikhwele uJabu bekathanda ukushaya uzinhle simkhuza uJabu ukuthi ayeke ukushaya uzinhle if bayathandana mabathandane kahle bekele ukulo kwaze kwafika esikhathini sokuthi uzinhle mina ahambe azomenzela iprotection order ngoba sasamfuni nasejardini nomntwana bekaloku amphika umntwana lo kasesiswini alo kamphika athi akusumntwana naye why aphika umntwana sesiswini and number 1 yes when uyasijwayela yazi number 1 uzosibizela amakhamera why ungazama nabantu bakini befamily sakhuluma lento usijwayela kabo usijwayeli wena usijwayela kabo kadla ngamandla usijwayela uzinhle uyambona umuhle kanjani sikhathele uzinhle uyashaya ukubuyela empilweni usijwayela kabo umntwana ngekuzumthanda wangazama family yakho ke batho ba uluka hlomphoni ba betho okay ke icala ngiso ke tlo ba tshwarelo ke a tseba le la hananyana o tlo dula ka montla le ke fihla mona le nna ka dikemera ke go ba mtshwarelo a ka tla mona tlo letella ke ne ke sa tsebo ga buti na emisetsa o sitshwela nomfana kona ke utlwa story hantle ka lona kana mazimntana thuna sikala ngenxa yakhe so ozinhle ke kopa ukujwayeza le viewers tlo gona understand le nna ha wena sijwayela wena uyetsa ngakuthi ashuka ithimbem
Wena usijwayela kabi wena. Uthabo besithandana nawe. Hayi, mekuthandana ini ngoba ngabhiza lo muntu lo. Okay, kuthi kubani umuntu ongusihle. Hawu. Wangishaya nesisu, ngipregnant. Akwenza Angishaya, angihlukumeza. Ngihamba ngema police station, aboshwe, aphume kodwa ngimangala ukuthi kanjani. Kusho namaphoyisa asebenza into engekho. Kuma nje ingane yami ina 3 years ufuna ingane. Ngeke uyithola ingane. Beka bosuku umshayelana usihle. Why umshaya? Isikhwele. Ushimane. Hayi akusikhwele kushimane. Sinayiqiniso le nto le. Hawu. Khuluma iqiniso because of yalazi lokho iqiniso. Bowenza ubufebe. Bokubona lo bufebe lo. Bengicela naye ngomlomo ngambaqo. Jabusile Jaba ngeke umthole umntwana. Dala simkhulise. Ngeke uzumthole ngomntwana lo ayibheja so imali. Imali Yacela ngisi yazi. Ngeke umthole lo mntwana. You never. Number 1 uzama nefamily yakini. Biza abantu bakini. Bekumele ngabe usene boost lana. Awunesitelela wena. Ngikhala inyama. Unesitelela wena. Awusanga ngikhala inyama ngilethe inyama. Wena namakhamera uzophuma nawo Bathi namakhamera baba kujabu. Uthi abantu abadala ngabe bakutshela ukuthi bakhalela inyama. Uthi ngizele imbuzi. Vele Bathi baba uliwo. Lalela futhi. Owena umntwana yena self ubekangidelela. uzohlawula izinto uzohlawula umntwana. Baba uliwo balethe usengimoya. Yo, Kupo kweliyena. Kupo ukuthi something. Uthi abantu abadala ife bakhalela inyama ngabe bakutshelile. Khumbula ukuthi abantu abadala bane right ukuthi bakutshela ukuthi kumele uhlawule ingane yakho. Uyabona mina kujabu ngizokunceda lalela wena uphrekisile kulomuzi and kumele uhlawule ngwana. Usikesho ukuthi abathu babahulu akiriki Uhlawula batho. umntwana kusinkinga that is why ngidla kuyimali. Manje wawufaka ukuthi umndeni wakho ukuphi ezispeak manje umama wakho uphi uphi manje usela ngamakhamera wena wasijwayela wena nokuthi uzungena ngamakhamera wena usijwayela amasimba wena Even yena uma udecide ukuthi no angifuni ke lapha ngikhuluma nabo because of bazenza lento abayenza. Wena usijwayela so kujabu ngicela ukuze something. Bawusuke umshayelani ngoba lethule bathi bakulusizindle. Okay. Ngoba bebayithu vele. Yeah. Ubawusuka yini wena into bokupha iright ukuthi ushaya umuntu wesimanje. Waphakamisela mina isandla ngahluthuka nami ngamphakamisela isandla. uyindoda Kambe ungabona efonini yami ukuthi ngiyajola mina. Hayi bo. Uke wabona? Hayi bo. ukhohlakela Ngiyamthakela. uthi ngamsana umntwana ayokumthole ayike uzumthole Uqamba manga. Nasi siyafuna ukuthi njawayela ngaphandle wena Behlezi sixabana makaze ngimikisanda uye kade ashaya mina. kanti wena futhi mawushaya umuntu wesimanje inhliziyo beyithini ko. wena uyahlala uyamthanda ubeka isandla. Umuntu omthandayo uyamshaya. Awumshaya umuntu omthandayo kodwa I did because of kuyena. Susa GBV wena GBV. Hawu uzobonisa ngiyena nomsindo nobangayo yini wona. Family yakho. Sazohlala nefamily yakho silethela amakhemera. Wenza because of lo msindo wenu. wena ngizokubonisa wena ababalimi bakazinhle bazoza bathi babalukubhalethele mkujabu. Ukubona ukuthi masizelana size ukuzozithoba sizelana ukuzoqolisa sizelana ukuzokhuluma indaba yakho yokuthi uzolisana nabantu abadala kanje uyazi why balabo mama bayalwa ngenxa ukuthi bolimaza umntanabo ikhiphi uyalazi ukuthi malini uyalazi ikhiphi so mangizela nawe mabo mama mabakhulume wena ufuna ukuthi uvumeleke ukuthi ubone yakho ingane Nayi mina into engicela. yeah Nayi into engicela. yes Imvume ukuthi ngikwazi ukuthi ngibene access yomntwana. yabona makhuluma kanje nabo bazozihlisa 1 yes ngithole access yomntwana nami ngikwazi ukuthi ngimbone okwenzeke phakathi kwami noma ngane yami. So sizokubona ngicela ukubuza something ke njengoba uyazi ukuthi umuzulu ake umuzulu ke ngiyazi ukuthi futhi angifuni uqamba manga bathu bayile mazulu akhe ngithi amazulu ngibiza right yabona when it comes to inganini zabo Nkosi yami bayawenza isiko bayawenza umthetho hayi yabona amazulu la uyenza umsebenzi akibathu ngiyafuna ukwenza problem iwani ngiyafuna ukwenza lokho kodwa ngizozwa kanjani uzokwenza la kunomsindo Kunomsindo ngathi mambe
ngithe mina bisa ifamily yakho sizohlala nayo hayi asifuni makhemera asifuni makhemera uzogcina usibethela asifuni makhemera asifuni family camera asifuni family asifuni makhemera Jabu family wena usijwayela kabi wena Bathi baba amacamera and uzoza nembuzi wena Mntate mamela emayiphana abantu abadala labafuna ukuthi uhlawule yakho ingane Angikwazi khumbula ukuthi la mozoyihlawula awenzeli uzinja wenzeli antu wenzele yakho ingane Mntanakho. yenzele umthetho your own blood sharp igazi lakho sibuye futhi umuntu omdala khumbula ukuthi la uhambe ushaya umntana wakho bane right ukuthi yebo iska umfethu iska manje mangafonela amaphoyisa uzothini ngoba usahleli la iproblem iwani asiwafonele vele usifazana ushayo but mina ngiyekubala ukuthi yena wangiphamisa imaqala sizinhle wena into ebekwenza ukuthi uphakamisele ubhuti isandla bekuyina angaze ngiphakamisela isandla ngiqambela zinhle bekakushayelana uzinhle makakuphakamisele isandla ngoba nawe ukushaya umuntu wesilisa ukho right sasicabanela umfana ejola na wawumbona leyo mfana wawumbona leyo mfana yazi sizinhle nobhujabu into engizokutshela yena sizinhle akusho ukuthi mawumuntu wesimame kumele ube ne-right yokushayela kodwa into yokushayela engeke uyithola ingane ngeke uyibone futhi so usizinhle makangahlawule yakhe ingane inkosi yami ayenza izinto ngomthetho weza nefamily yakhe bazoyenza izinto ngomthetho uzokhona na ukuthi abone yakhe ingane bazokhuluma nefamily yami ifamily yami ingafuni ayike ngeke bayibone kahle mpho bese wrong my brother kwakashapho izinhle ngithaye lapho bosile ke nawo sizinhle ngokuthi akusukumisela isandla ayikho right so into engiyicelayo bo auntie batho nekupho ke family yabona ihle untotho siwangithetho bayenzeni isintu family kadla ngamandla ngiyacela ukuthi azokhona ukubona yakhe ingane inkosi yami nithini thina asinankinga lapho ane inkinga ukuthi sicela nje ukuthi angathi makabona uzinhle estradini alibela mhlukumeza sizombapha thina ngithi usibhalele futhi anyeke sidlale naye sizobeka ukuthi ayisizobisa nina yes sizombapha okay and sicela ukuthi makazohlawula aze nembuzi and aze nefamily yakhe nefamily yakhe asifuni makhemera asifuni ukuthi family at least umntana azi ubaba bakhe hayi family yakhe inibhekile and ngiyazi ukuthi bazoyibhekelela le and ngikutshela izinto this is how I found out ukuthi uyangijolela because of umuntu bojola naye umuntu ubusebenza naye umsebenzini bojola bofebezela wena sisemsebenzini okay noma athiwa bengifebe emsebenzini sisi kodwa bekangazi ukuthi ngiyafeba ubone kanjani ubone kanjani ukuthi ngiyafeba mina ngiphathe ene nanokuthi ubungishayelane kubeni uthi uyangithanda ngiphathe phone yakhe so wena ithema ubhaqa wamshaya wangiphamisela isandla ukuthi ukwatela ukuthi mina ngibhacile wena sizinhle wayebomphakamisela isandla angizange ngiphamisela isandla unamanga lona uyamnyanyisa unamanga nakhona ungakhulumi kanjalo kuyimanje ekhaya kini they don't even know ukuthi wena usangifonela uyakhuluma nami because of ngiyakwazi mama umntana usangithanda usakufonela awuyangifonela uzinto bo Sinhle and futhi enye into the way afonela ukuthi ngapha akasupport ingane yakhe angeke ngizathe bekeza amshayile la ekhaya azenza azomshayela la ekhaya baze babana nomsindo lona basisesibele jabu sikhathela ufinishe class bayazi nokuthi uyasuka lalela Jabu bayazi nokuthi endlini uyeza Jabu alamanga la ubaba umntwana wakho batshela ukuthi ubaba umntwana wakho because of abo anti balwisa mina abazi nokuthi makangekho for the whole weekend batshela ukuthi uzokubaba ungane uyabona ukuthi uyenza ukuthi lo butadelele first of all alamahla yakhe uyashaya umntwana ini bengazi ukuthi ekugcineni niba intimate lonke weekend usukusuka kujabu uthi wena zinhle futhi thina Bathi baba ulukubale manyana uzinhle hawile kwabo wawushapa family yawo iribol babona ukuthi lona bathu babo mebaletsa ngore bathu babo ntate balitelle first of all mushimani o shapela henu ene mushimani ska ha o shapela henu so wena o fa mushimani tu yo atelle family yawo o shapela pela bathu ba yena aqedile watsama ulo motshakela madulang o robala le yena low self esteem bathu babo mme low self esteem o robala jwang le monna o bona o ntsa o shapa family ya henu tse gaona lena zinhle ka wena o mathisitse kwayi lo sa ithati
uyako motho mo lona ke rata nnete. I'm so sorry to say that abuti o telletse family eno ha o qala le go bala le ena mo fa kuku wa tseba bothata ba eno o tella family eno ke ntho a sa boneng need yore a hlaule ngwana o sa itjweditse o mosadi la hasina o sa o nyala tsa o abuse o wrong abuti into ngicela yona namanje hayi ngiyaqala so awuzanga lana ngeke ukuthi umuntu abona ukuthi usizindle mina wami umsebenzini la Awena Jabu uyangijwayela wena. Wena usebenza ngamakhamera. Yabona manje waningilisa kaso. I'm telling you weekend uzoba kimi endlini. Uzoba lapha endlini uzoba bangibuye emsebenzini ngiyomthola. So wena ke mina ngizeleli la unganqika ukuthi usizo uzofuna ukuhlala ingane yakho la. Umntwana balokusala wabo auntie. And two ngifuna access yokuthi ngikwazi ukuthi ngibone ingane yami. Ngitho Bona yena ubona umawayo yabona ukuthi udelelile kule charity. Yebo. Ingane uzoyihlawula kodwa ngezimpondo. Angimlanda. Qala imbuzi. Ingane uzoyihlawula ngiyakwenza lokho. Eyakhona izinto yakho sicela umntana athathe. Qala umbuzi athathe ngokomthetho. Sicela imbuzi. Ahlalekini isikhathele yini ukuthi lokhu sibonana le. Qala imbuzi. Yazi tired. Yazi sizolibele silwa la sihlangana namakhanda. Labantu laba bayathandana babenza thilima. Ngoba uyasho ukuthi weekend ungapha. Benza thilima. Batho ba bawulo bambothi ozindle kuzobana nobhuti kahle le khawani sibekile. Hlukanisa ukuthi uyangishaya. Cheating, not leyo nto leyo. Cheating. Yena ihlukanisa ukuthi uyangishaya. Isiqale siphume kanjani ke? Cheating yawo. Bekakushaya. Ushaya yonke into nangebhodlela nje makathole yashaya. Ngicela ukubuza something. Kupha ngikarabe question e. Ngikupha ngikarabe my sis ka mosadi le mosadi. As young as I am lona le yang kinana dikelelo tsa rona di ka pelga. O le khawantise ko wena le abuti. O le khawantise ko wena le my brother na o shapa my brother ke. Ha o khutlela kwa motho ngwana o shapa ka mabhodlela. Yi self love le. Yini okubuyisa kuye kokumuntu uyelani komuntu ngothi bangwa aka ushapa ka le botlolo phela umuntu osaka uhlaba ka thipa so ukhutlela kwa motho ngo yetsa njalo no athi go judge ke seng ke batla utse as is my love I'm so sorry but ke batla utse ba why tshwantse ukhutlela kwa motho ngothi bangwa ka le botlolo ushapa ka lona bekangihlukumeza lona hayi why uya manje ke uyelani wolwiki kuya ade ngenzela umntanami ukuthi umntanami akwazi ukuthola amapampers nebisi ngenzela umntanami anginandaba nokuningi ngenzela umntanami uya act ma umvuma makeza Makana uya mayekho nje. Makana act angithi nawo manipulating on Ababi nje. angithi manipulating on uyangihlukumeza uyangishaya wena Ngikushaya ngabe awuzi. Uyangishaya wena. Uyangishaya. Ngikuhlukumeza ngabe awuzi endlini kube nami. You know Uwazi ukumbiza uyangibiza nje uthi ungitshela ukuthi uzongithatha imali yomntwana bafika nginganginiki imali yomntwana why adla kontrol usamthandi ngokuntana ke. hayi uyabona nawe lathi uthatha advantage uyazi ukuthi angithandi mina angithandi ukuthi ubuthi makese angimthandi lona kade angihlukumeza nomfana lona hayi uyisizindle so mawuya kuye manje ugcinene nokushaya akasakushayi hayi ngakasangishayi akasakushayi futhi because of mina sisi ngiyafail ukunderstand ngoba ngithi yabona abantu besilisa babulela abantu besifazane kanjani manje mawubuyela komuntu ngoshapanga wrong samfuna usho ukuthi noma ngingekho anyeke mama zathu uya-actor uright ka-actor u-actor kusho bani ukuthi ngizobe ngisendlini kusho bani ukuthi ngizobe ngisendlini mawufika ekhaya kini bese ubatshela amanga ngami aboncane bakho yikho ngibatshela amanga ngoba ufuna ukuhlawula umntwana awubatsheli nokubatshela awufuna ukuhlawula umntwana sihlale kamnandi endlini Mara uwe na manipulator usindle because uyazi ingqondo yakhe ukuthi njani uzomshasha umshasha wazi ukuthi abuyele endlini. Wena usile. Angishashana hlukana nomntanethu. Please hlukana mama nomntanethu. sinhlaga wanele Mara hlukane for iseke umntwana. Sonke sikhule singalabo baba. Sonke sikhule singalabo baba. ngiyayithanda leyo mpendulo leyo sonke sikhule singalabo baba. and ayikho impeze yanilala Umama uye ubaba sonke sikhule singalabo baba. Sikhathele wethu. Hawu kodwa unitsheli singaze sifene ubaba. Ubaba wani? Hawu ubaba wani? Sindlu ufuna ingane umntana noJabu. Yimi ngitsho kanjalo Jabu. Waniqaphela amanga Jabu. ufuna umntana umntana lo. Hayi no.
Uzongibulala mangazalela ingane. Uzongibulala manje. Abudala Stu. Mamvakashela nje Lilo omncane. Wabatshela ukuthi ufuna ingane yesibili nami na. Nihlulwelo. Umhlulwazi ukuthi ungibukise kani. manje Wena okay wena uyayifuna leyo ngane ngoba uhlulwa yilene khona uyayifuna leyo ngane wena. Uyifuna. Oh wena uyifuna Uyayifuna ingane thaba ngoba wonke uzifuna ingane uma mangane yokuqala yokuqala. so makuyimama wengane yakho kuqala wena engayitsho ukuthi umabuse uzitshela Angivumi lokho. ukuthi Angivumi lokho. uyabona udelela labantu laba abadala uyasijwayela wena. Usijwayela shame. Awusi. Akabatshela iqiniso. akuthi ubona nina disrespect koba thina baba ulukithe kusayidlaleni lo ukasitodela so ujose ungwana bona wena kamufa ungwana bithi Umdala Stu. Athi uthi thina Usho kanjani? Awufuna le intombi zakho uthandana nazo. Awungamfuna le intombi zakho uthandana nazo. Mina ngiyakuzale ingane usahlulwa yile yi1. Esithuzo yenzani? Sindla kungitshela something uchanele nani nalo bhuti Bengimthanda. yini into ekusekhiptile kuya ke siyeke yini kahle kahle nawe ngifuna ukuzobuza ukhipte yini kuyi yini into awuthi uimphethe kayona mokuphilo utsibo man ufulfilla soul ya hawo kaona liyena king to feel on money la uliduza lisiyo uthusa ka yini Uchabu nothando. Uyamnakekela umuntu unempatho. makakushaya impatho Akusimbatho ngoba uyangihlukumeza. Yiyo nje into engayifuni ukuthi uyangishaya. Kodwa yena uthanda unalo. so unothando elokushaya wena uthando yini into ithanda ngosizindla Izinto naluthando ngaphandle kokufebe abenzayo lo bengakubhaca mina. Izinto lokuthando. And the reason why ngaqhubeka nawe lo ngithanda is because of uthando lengithola. yazi into engiyisaba umuntu omdala ngoba bayashayana nesengiyasaba ukuthi bangabulala nobhuti nosisa iya lapho. angeke ngize ngithi kini ngizonisa ku-counseling maka ngibone ukuthi kune-abuse njani kune-abuse Iya lapho. iya Manje lapho mina ngiworried ngokuthi kungaze kusondele omunye umuntu wesilisa phambi komntwana nami. Angifuni le nto leyo. Mana mama Baba leyo umuntu. Kuzoza indoda ezokukhulisela umntwana. Yabona, Iyo into engayifuni leyo. Mhlawule umlobole bese uyabiza isibongo sakini bese ayahamba. yabona muntu omdala iyo lento engiyinothisile ngabo-baby mama nabo-baby daddy khona lento le ebanayo le mindset yabo-baby mama nabo-baby daddy abanayo uyabona emhlabeni nginokubona abanye abantu besimame nabanye abantu besilisa mama bastruggle empilweni umuntu uyazitshela ukuthi manginomntana noJabu anyeke ngisakhona ukuthola omunye umuntu ozongithanda ngijabule so uyasaba ukuphuma ku-toxic relationship ngenxa yomntana mawucabanga kahle kahle leyo ngane le yakho njengoba uyizela uyafuna ukuthi uma wakhe uba wakhe nje a-abuseke angajabule empilweni akekho umntana ongafuna ukubona umzali wakhe angajabulanga nkosami akusho ukuthi uma unomntana nomuntu kumele ube start kuye ubustake uhlukumezeke kuba khona abantu abanethando ukhona umuntu ongakuthatha nengane yakho noma ngitshela nomntana ona 21 kusala ukukhona umntana. so manje wena uzohlalisa yengane no bathu Never. u-abuseke ngenxa yokuthi ubaba umntanami wokuqala uma wengane Abakhokho bethu beba-abuseka ngaleyo ndlela le. Nathi futhi sifuna uku-abuseka ngaleyo You ndlela. want me to even show you amaskazi omese angikwazi ngapho. ngicela ukubona ngenxa umntana nje konke niyabhizana ngenxa umntana nithuka nje niyabulalana ngamabhodlela ngoba niyabona ukuthi anifanele nanga ngabe lihawana nje lihlolana king ngisho senzani ngidlula istage Sisi ngabathi ngiyafeba. Hayi ukuthi angifebe, ngiyafeba. Bengishelwa yi-supervisor emsebenzini bengingakayiqomi kusho wabona abasile abonosathasi kusho wabona ama-chat wami nayo wayitshela ukuthi sengiyafeba yikho-ke aloku Ngishala engishaya yonke into ubone ukuthi kuyajolo la. Enomtshela ukuthi akusonda phambi komntwana nami. Umdubula suze lo. Umdubula suze. Uzoboshwa. so menhle kunale relationship wena bonjani ne-supervisor emsebenzini bengajoli nayo bengishela ubona ama-chat lo so ama-chats yawo benikhuluma ngani besikhuluma Then ithombe ama-pictures wona ama-picture wami wakho naye ungizibona ifoni yakho. ubona ama-picture sisi waye benishuta yini ubona ama-picture wena ubona ama-picture Manje wena. umshayela. Uyangijwayela wena uyangijwayela wena uyangijwayela wena Yakuhlanyisa uyangijwayela wena hawu uyangijwayela ha uyangijwayela wena hawu ube ngiyakugwaza futhi ngoba ngakugwaza My sis ngakugwaza namanje
Ngikwazelani manje? Awuyadelela Oh, maybe sikubophise nawe usambe nawe amaphoyisa. Kusho sobasha sithu. Sobasha sithu. Asaba relationship etoxic yena. Mina ngokuya ngami mina Sobasha sithu nomntwana. Abayekelane. into for peace sake umntwana. Njengoba isupervisor kade ngifakele ikhesi sendizolo ithi ngiyoqhina uwongiqinisile funa ngize ngikhipha Ujona no-supervisor. angijoli nayo uyangishela So wawuthatha imali supervisor makakushela. makangiphi imali umuntu angeke nithi aniyifuni Ukuba loyal go maka bengingasathandani. Asathandani nalo loyadelela lo Asathandani kodwa ufuna endlini. ngizokwazi uzafuna athi uyamanipulate for the sake Afika Friday hambe empandeni. Wamsile wena. And then usupervisor angitshele uyazi ukuthi wena uyafika Friday kimi ulala endlini uhambe Monday. uyazi ukuthi nginobaby Azinokwazi. yokuthi ngilala kuwa akayazi Uyabona nina ama baby daddy nama baby mama not wonke but njengoba ngidila nale case nginemikhoba yona Saturday. Ukuthi nina nilalale nina wena chap number 1 uzinhlo wafika la wondile for the 5 past month unonile kusho ukuthi yabani somfuna ngoba sekawondile sekawondile hawu sile wena sile wena 200 imali sizini umntana wami crash manje 200 ne-supervisor manje ngithi. ayi supervisor ngiphizi nayo Why uloku lala ne-baby daddy wakho business supervisor? Akusukugula konke lokho. uyasuka ngibizini So uyabona ukuthi nisi why nina mele nilalane ungamuvi on ngoba unopartner. Why uloku ubuyela ku-baby daddy yakho? uyangibiza mina ngiyakule ngitsho ukuthi uzonginika imali yomntwana Ngizwanga yini usukuzele mina. hawu wena manje ukhalela 200 Wena. ukhalela 200 wena mali likhulisa wena Mntana ngitshela iqiniso ngithi. ngithi mali Unamanga wena unamanga uyanyanyisa wena uyanyanyisa wena hawu Wait. qamba manga nge200 nje sokubona ukuthi uyangodla hayi kahle wena i200 kahle wena azongishayela kabi wena Sisa akutshele something. Manje le Akushayela supervisor, kabi. manje Hawu. supervisor yakho mayizobona le video lena wawe ukuthi umshado kuphelele uzobona ukuthi lokulalana ne-baby daddy. Uthanda ungathandi. Uyangithanda. hawu Uyathanda? hawu Uyasitshela mos Awuyitshela lo awuyasitshela Jabu. awukhona wena awukhona wena awukhona emhlabeni wena Ngibona ukuthi nanoma nawe umuntu wesimame kodwa mawuhlaba umuntu wesilisa uzoboshwa ngoba nayo i-abuse nayo. Akusho ukuthi uma umuntu wesimame une-right yokuhlaba umuntu wesilisa. Asenze so ukavoid ukuhlaba lo bhuti lona. Hlukana naye siswa. Umuhle focus ku-supervisor yakho. Umtshele weekend angazi endlini. Because weekend ungathi ngifuna imali yomntwana ngifuna imali yomntwana Asenze kanje le. Hawu uyangitshayela wena. Sisinte. Asenze futhi angithi ngize ngizokunceda. Le ndaba le yenu le iyanyanyisa. Seyabhola kathazi. Wena Jabu ufuna ukuletha imali yomntwana ithini uzakithi ngo-aunt. Sikhona ayisekho lento mamela butani no technology bile fast. Yetsa so kena tšhelete ngwana wa maintenance ka account o isa lokisa ntho tsa di maintenance ka tla mothusa ka tsona maintain ngwana ka certain amount fail tšhelete wa ikena account yazi leyo nto leyo ngingize ngiyenze manga bafuna imali yomntwana uzoloku ayilanda ngendlela elanda ngayo ufuna ukuthi alethe Jabu. ufuna ukuthi alethe iliva kwakho ufuna ukuthi usizinde alethe wakho Uyaqhaqhaza wena. Yangiyepha kabo wena. Mele ngikwaze futhi khona uzoqaqela la ekhanda. Bazophuza ama black. Akulendaba manje umntana semsapota for Anasana. umntana besubapha semsapota.
baphuza ngomlomo Nizophuza imali yomntana. Aneva umntwana ufunda icrash umntwana. Nizophuza imali yomntana. Umntwana ecrash maybe leyo mali leyo phelele crash yonke lo mali leyo. Nizophuza imali yomntana. Aneva thina Sanyela mina thina lo. ngizoyithatha ngiyiphuze Uyabona ukuthi inkinga ke. ngizoyithatha ngiyiphuze ngoba lo Aneva kade ngishaya lo ingihlukumeza Manje umntana ungenaphi lapho ngoba umntana imali umntwana umntwana iyothi ngenza idingo zomntwana. angithandi ukuthi Umntwana ke kuyovakashela umalume. Angisho ama-holiday. Uyovakashela umalume. Malume. yabo umntana mhlazana uzombona mhlazana uzohlawula la ekhaya uzombona kumntwana mhlazana uzohlawula ushadile then uvakashela laba abantwana. uyajwayela wena Okay. Bengimangela ukuthi hey mama Sathembe. Ma kunomfazi lapho kunabantwana futhi bahambile for ama-Easter. Lo malume engingamazi ukuthi umntana miye kuye kubani lo malume engingamazi. Wena ongafuni ukumazi. babomncane wakhe babomncane wakhe phela mana ya babomncane wakhe kumalume wakhe kubrother wethu. Angeke simuse ku. mina yonke into kumele ngichazele uJabu hayi kwamele ngitshele uJabu into zami And uJabu wayena mele azabuze imibuzo emingaka. Ukuthi yena mangabe ufuna ukwazi wayengezazi azobuza. Sikhona la Obvious umntana wami ku boyfriend yakho. Boyfriend umntana. cabanga kanjalo Hlangana la ekhaya. yena usangana wena. njalo nje makasanyele ngisizandla ngifuna umntanami ubaba ngegama hayi kahlobo Funa bakubhoda umntwana we. Uyasa wena umntwana usafe sisi umntwana uright la khona uyovakasha and then uzobuya after holiday. Ngisho umntana una 3 years. Una 3 years. Ugcina mina ukukhuluma naye. ngicine izolo ukukhuluma naye ifoni Kumalume wakhe ya. Futhi ngicela nenze so ngiyacela ngoba ngizela ukuzokunceda msami. Ngikupha kenese ngwanwetheleta maintenance kwa account ungayinstall. Ongalenze so if ngoba uthi bazoyiphuza. No, kina le solution. Batho ba ba o le tlo yena getse so. Wena rekela ngwana o sa o ngolle ngwana o shotela ke. Dingi malairi umba akubhalela usisi bese uthena. Never. Noma uzothengisa Never, Jabu. Noma uzothengisa Never. Never, Jabu. Never, Jabu. Never, Jabu. Nyekele, Jabu. Never, Jabu. Ufuna lo sis alethe ifu kwakho. Ufuna lo sis alethe ifu kwakho. Kwanza kama mbele. ngilala ngidle wena mina out. Cela uhambe. Masinyane futhi lo. Cela uhambe namakhemera. umese ngilindweni Cela uhambe Ngizokubulala, ngizobulala. Ngibona weekend ngiyazofika kimi. ufike kuphi Uyadelela. Jabu ufike kuphi Ufika phela. ufike kuphi Ngiyamazofika. ufike kuphi uzoyenzani Ulethe umdidi. okay Alethe umdidi. okay Jabu Jwana hayi ngiyazi ukuthi uhlala phi ngomthola Wasaki nginayantina tabela. Sis. Ke tlo ilatella case ena ne. Ke tlo make sure ngwana wa maintainiwe. Ene Jabu nna ke street journal o ka se ngwalle a qetile e boetsa ntho tse tswileng mo tseleng. Uzobhala ukuthi umntana udinga bese re tlo isa ko Jabu. E tla tsamaiswa ka se court. Ngwana wa mina ke tlo thusa mo maintenance. Mara now awuthola imali umntana. Ukudla komntana, ile yomntana imali ye-crèche nani izobhadalwa ngendlela. Manithi imali ye-crèche izangena e-accountini ye-crèche straight. Manithi udinga ukudla uzathola ukudla straight. Impahla uzathengelwa impahla straight. Akekho umzali ozoyiphatha le mali. Izophuma kuJabu but ize ngizomlungisa uJabu. Ngizomake sure. Ngicela ukucela something. Ngicela sisi uye kuya kuJabu. Umzwile manje uthe wena uzoza uye kuyo ulethe umdede. uJabu ngiyamthanda andibekamshaya estradeni angibukisa ngabantu I'm so sorry. Ngicela uye kuJabu hlukane noJabu. kusasisi kodwa ngiyamthanda uJabu uyangihlukumeze kakhulu kodwa kunjalo ngiyamthanda
wayisi my sister ne hloko nje something uyamthanda ne kodwa sometimes empilweni kukhona izinto seridiratango ngobophelo but if disa edi purpose komaphilo ngakona mele siridishiye uyangunderstand mele into mayingalethi ivalue empilweni yakho uyishiye because of why uzithanda umuntu wesimame umuhle if isupervisor yakho yakuthanda qhubeka nayo ube right but angazi ngoba ubone ivideo lana noJabu uthi niyalalana uzoyenza njani or nje awufeel ukuthi uye ki relationship for no ube urelaxise ingqondo yakho Jaba kahle umntanami yes uJabu ngizokhuluma naye ahla ulingane yakho kodwa zokujola nani yeke uJabu sisi uJabu akakuthanda uyabona nje ukuthi usile lo phupho uzitshelile ukuthi wena uzoletha umdidi njengoba esho ungibhokile because of siselana udelela nefamily yakho ufuna ukushada nendoda ezokwenza kanje impilo yakho yonke ene mbeke makakushaya bekakushaya kanjani bekangishaya ngihlela nestina makasithola ngishaye ngazo Jabu awungihlukumezile uJabu ene beyikwenza ukuthi ufile kanjani ufile kanjani ngalento le angeke ngifile kahle ngiyahlukumezeka ngisengihlukumezeke nangengqondo angikho right ngicela ukuJabu ngizokunceda mina ngiyacela ngicela ukuJabu ngiyakuzwa sisi ngiyacela please awusikiyo guys awuzinhlekiyo bathu babaholo if ubatla ufilwa umonna wa morata ene o batla ba shapo mo life in kopa o ntwetse mo long emailele ko streetjournal58@gmail.com o tshore Lady Blue ke feel hore nna ke monna ke shapo ke ready o zintle ke yo a gone tswa kwa buti Jabu ene o zintle re tla mo tsamaisa dis counseling le di therapy hore a tlwelle di methods tsa etsa hore o tla hlaba Jabu ka thipa ba relationship ba bona ne le toxic ke a le kopa bona bile ko kopela partner e shapo social media ba utlwane ngicela uJabu hle le cameraman o teng ka mona if lwena mo rata kapa a ke tsebe mara nka se o teng ke sa tsebe I'm so sorry cameraman just that taba o zintle ya nketsa kuthi ke a tseba gore lona le take and stuff but kuthi a bona la buto mo tsebang o tsebang hore o loyal ka tsela e o sharp le mogotsi o zintle ke a o khona cameraman o cameraman no problem if lwena cameraman o ipatlela my sis ha ona bothata ane so sizoyikhuluma si team si crew okay sizoyikhuluma si crew uthi like wetsa hala e ane sizoyikhuluma si crew sizabona mara bese ngisho ukuthi nje abasingile nje inkosi yami I'm not saying obokuthi basingile but bese ngisho ngisuggest ukuthi naye makafila uyabona don't take me bad please yeah ngiyakuthanda sisa ne ngizoyinceda le case leni ukuthi nje bayenze ngiyaka uBhujabu manje yeah alright ngicela uhake uBhuti maybe uzokhona ukubashapa I just want you to smile I'm not saying you guys are dating ngifuna ukuthi mahake nibeshapa nice I just want to leave my girl a smile abathobo let's go Lady Blue ke batla leave my girl a smile like uyazi ngenzelani manje ukubonisa ukuthi you still beautiful ngifuna ukubonisa ukuthi you still powerful I just want to show you ukuthi usase queen uyabona if ukhona ukuyenza cameraman nokuthi ba smile you still beautiful and manje into engitshela yona abaningi amadoda angathanda umuhle sisi bengifuna ukubonisa ukuthi akusubhujabu nje kuphela okusmilelayo namanye amajida mawakubona baba like yo this woman you understand so bengifuna ukushiya ngesmile nesiswami yeah ngikoparetsa mayenge ngikoparetsa mayenge batho baba hule ratsa mayang ke batlo kena smile ko swatlong sa my sisi ke bone bo Gucci bo cameraman ba rona ba smile but ha re mo hore at least be monate o isile rona re mseka smile so le wena if le mathateng guys le ska le bala go itse king o ntshotse Lady Blue ke na le mathata ke la rata go fela guys na le sune next episode ko ba le ska le bala go follow ko Instagram le ko TikTok ke Lady Blue #, yes baby batho ba baholo ke le jeni se ka re ke skipa sa Lady Blue a ke so se fetsa ne sentse ke tlo sprinter ka mona ka mo morao ka mona ke setse dinto but if you interested ntshwetse batho ba baholo skipa ke 250 sentse ke tlo setsa nice so no ke le bontsha fela nyane gore Lady Blue fihlile ne Lady Blue ke ntse nice so ke a le kopa ng support ya lona batho ba baholo ke a le kopa le ska le bala go follower ko Instagram le ko TikTok ke Lady Blue #, yes baby motho mo lokela rata ka ofela yes baby ha ke na ka mo ntlong my sis o tlole Jabu ke